kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapo unjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku channel. Okunye okubaluleke kakhulu uciphiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video bese ke uthola i-notification. Bafethu, inkonzo yomngcwabo kaSiqiniseko Mvelase namanje isaqhubeka. So bafethu ke njengamanje nginiphathele i-video ye-clip yobe ngumngani kaSiqiniseko of which uSkhova, engicabanga ukuthi ke uyena umuntu ebehlala naye le ku Nigel eKuruleni. So bafethu ke nayi iclip kaSkhova ekhuluma emngcwabeni kaSiqiniseko Mvelase. Wazi ufika kwami ngimemile wamema abantu ngenkathi umthandeni ekhiphe ayilosisiyathanda ukuphazama sinomona ende mengizosho othathe isama umthandeni ngenkathi ethathe isama wathi ucela singama nina mangithi mina ngumlandeli kaMthandeni ngi-Red Nation angikho njengoba ngizokhuluma la angikhulumeli ama-nation ningizwe kahle nawe mbulali makuthi ukhona lapho angikho kulezi zamaskandi ngiyacela angazi ukuthi umthatheleni uMvelase angifuni ukungena kulezo zinto nami nginomndeni ongidingayo kodwa ngithi uyabona namhlanje lento yenzile ukuthi uMvelase uyathandwa eSouth Africa yonke ngizothi uTikTok wonke uphethwe ama-Red Nation njengamanje uma ungangena ukho live ukhona because of sina ngenxa yakho Mvelase mfethu anginawo amazwi amaningi ngiyaxolisa kakhulu kinonke inkinga ngumfana wasekhasi umfana waseJozi kodwa ke khona umntana engifuna ukuhamba naye Mvelase amnike oyi-1 ukhona lapho engizovaya naye nje azokamela kulesi sifundo esimhlophe ubani Mvelase ngithi lana ngoxolo siyakuthanda sumphathi wama-Red Nation sumphathi wa-TikTok sikunikelele imali siyisa kuma wakho mfowethu sithi ulale ngoxolo ngiyazi ukuthi nawe ulale khona la ukhona nje ngiyazi ukuthi ibuhlungu inhliziyo yakho uyakhala ukuthi mfana wami yekela lizolungiliswa kusobonakala ukuthi kugcina abantu kuyophela inhlamvu sikhona singabalandeli amthandeni. Amen. Ake bafethu, ngithembe ukuthi ke niyibonele i-video kaSkhova ezovalelisa umngani wakhe uSiqiniseko Mvelase. Ungakhomenta ke futhi ku-comment section ungitshela ukuthi wena ngendlela umuzwe ngayo uSkhova kule video mhlambe khona umbono ongawubeka ku-comments, like i-video futhi usubscribe kwi-channel. Bafethu sihlangabezane kwi-video elandelayo.